Khuluma Sithuni, ufuna ngithini kubona? Ngoba mina nginkome nophondo nje bathi beyangandawonye ngiphume eceleni njengeqakala. Basikhela phezulu kwemfeni izinto bazibuka ngawenyama ngiphiwa kamoya ngibona nasekusitheleni. Konakele ezweni ngingofakazi oqanda ikhanda sizonyiwe ema-Afrika. Ngike ngabona inkunzi enyoni kayiphumula ihlaba usenti isidindi sithwele ngelundi sibonakalisweni. Mangijukujela amehlo buqamama ngibona inkunzi endle evaliwe ilele ngomhlana amanqina abheke phezulu. Wamemeza umuntu omdala wathi ngcweti shalo nkunzi enyoni kayiphumula ilibulele izwe likaMthaniya. Yashiya khona lenkunzi yabhenga kimi alifaka lonke uphondo emhlabathini. Lwabuya negazi yakhuluma njengomuntu. Yathi uzulinga ungithinta ngibekile ingalo yomthetho ngizokufaka ejele enkantolo. Uzolala ubaliwe ngathuka ngaphaphama. Kwafika uma oqandayo ngahlaselwa uhlavana kwashaqinwele ngagodola yayithele imvula. Ngaba ngedolo ngakhuphwa ngomthandazo ngathi uNkulunkulu okhokho mvela inqanga nqamula nathi imvula ngizowela kanjani uthukela kude ekhaya. Wathi akusiyona imvula enyembeza amadoda ahleze ikhala ngaphakathi ehlukunyeza abantu besifazane. Ngathi baba nami ngihlukumezekile. Owesifazane bembambisene nawo beyithwele inyanga zintathu ikhiphile ingane yami seyihlula ingakwazi nokukhahlela. Wathi unelungelo lokukhipha umphefumulo ongenacala. Oma bengane baxabana noyise bengane isibhongo basikhiphele ingane ngisho bengakayizali ezinye bayikenya bayizele sothini ubuhulumeni babhunyazile. Izwe lonke likhala ngamadoda ahlukumeza abesifazane baqeda ngenkemba. Kodwa kwabesifazane abahlukumeza imphefumulo engenacala eswini ngamaphilisi nangemjovo. Kuyambambatha kuyembeso ngamabibi zekukhule nokhula. Siyakhala isono sifuna umninisi yasiphiko kwayise wale ngane ekhala emgqomeni efuna unini ogona ibhodlela lesavana ethaveni. Khuluma Sithuni, ufuna ngithini kubona? Kodwa ngithule sezohlunga phambili ngayini inyosi sidlujulayo. Sifelwe thina endlentsundu sifela abafazi ababesike ibunde sigcawene sokucijana ngamacebo okuvusa imizi yobaba mkhulu. Sifelwe ngamadoda ayikhephuzela injobe enhle ethungelo bandla. Ziphi intombi ezayifumbethe itshele egolide ezathi ibhonga isifuba ngobugugu bazo. Mina nyaza akusizona zonke izinsizwa ezasala empini yasendoda kusuka. Akusizona zonke ezasala encome ngisho esandlwana isisalanga zonke pho ziphi insizwa kwagcola kangaka emathaveni. Inyoni emhlophe entazi ingasikhanyelanga. Yafika lapha yakhomba ngophakathi kwenengabade. Yafika yanyamasa ilibulele izwe likaMthaniya. Ngiyakhala ngendlentsundu engqondo sigeziwe ubuntu. Ikhathele udaka ihubhuta lakho. Kodwa kwenile emanxiweni umene uzalela ibhoyi lisakhala esinqeni ethunga aze liyofika yini emasompeni. Khuluma Sithuni, ufuna ngithini kubona? Khuluma Sithuni, khuluma nami ufuna ngithini kubona? Le nkondla kusiyona yami yabayidingayo. Ngibonile nami sibonakalisweni izinkondlo zamaciko zibekiwe zomfanekiso wenyoka ngokuhlwana kwezimbiba zazo. Nami ngifikile ngabeke yami inkondla yaphenduka isimo senduku yaMose. Yaphenduka inyoka yayigunya zonke ezinye. Uthi umuntu omdala mfana kaMhlongo, wena unenhlanhla usuthunyelwe umnyalezo weqiniso. Khulumani bosenkondlo ningabe nisaye kuyozithunukala nenxeba. Yizi izinkondlo zense zaba uhlamvu lawo lenhlabathini ugwadule. Izinkondlo zense zawo lendlebeni zabantu abangasana inhliziyo. Khuluma Sithuni. Khuluma nami ufuna ngithini kubona? Ngizwe iphimbo lokhu libelesele endlebeni. Lithi mfana kaMhlongo isonga lenkondlo. Injobo iyacwile enkambeni ongenani ibheke ngamaqaphelo othando. Hleze lizuzeke libuye lelizwe likaMthaniya.